Elobolile kangaka, kuvele kuqhamuke abafokazana bezogcogcoma ngemzini kamfowethu ukhona. Hayi, uzomthatha uthanda ungathandi. Lapha bamceli bayamtshela, bayamutshela. Hayibo, hayibo, lapha ababonanga ukuthi yonke lesiphithiphithi le mess isithembu, isithembu esadala yonke le mess le. Futhi naye uHlengizwe uyasho ukuthi hayibo, ngathi ngaze ngashonelwa uma ngenxa yaso lesi sithembu lesi, kodwa nina still nisafuna ngingene isithembu. Labo mfethu bayamfosa uzomthatha uthanda ungathandi, hayibo. Hhayi nizomthatha nina-ke, hayibo ningazongisanganela, hhayi mabovu niyangisanganela mfana. Bethi besakhuluma kanjalo mfethu kanti uMancwane uyezwa futhi uMancwane ngale nkathi ezwa akazange ezwe ukuthi uHlengizwe yena uthi akafuni. Wezwa nje bemtshela ukuthi kuzofanele uthathe isithembu, akazange emuzwe ukuthi akazange emuzwe enqaba. Shuthi nje uMancwane vele wabona ukuthi ha futhi sekuzoba ile nto futhi. Koda-ke naye-ke esikhundleni sokuthi athi hha futhi sekuzoba ile nto, agoduke ahambe. Cela nimbuke ukuthi wenzani. Obvious njengoba ethatha intambo uyokwenzani? Uyozama uyo-commit i-suicide, cabanga. Ngale nkathi ephuma-ke ahlangane nomfana wala ekhaya, bese-ke loya mfana loya ehambe ebatshela ukuthi hhayi bo ubona uMancwane ephethe intambo, uhlangene noMancwane ephume ephethe intambo. Hhayi nangempela bahambe-ke beyo-check-a ukuthi kwenzakaleni, bethi bayamfica uyalenga, cabanga. Mfethu sengaze uncamela ukufa. Awungeke mfana, awungeke. Hawu ngeke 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 ngeke. Koda-ke bethi lo mfana akaphuthuma ayothatha umbese. Ngale nkathi befika elenga uHlengizwe ahambe kuqala like ahambe abashiye kanjalo. Bese kuthiwa lo mfana akaphuthume eyothatha umbese. Bethi uyafika lapha ekhishini nangu noHlengizwe lapha uyaqhwishiqhwishiza. Ngathi ufisha uphuma emanzini. Naye uzama uku-commit i-suicide. Hayibo, hhayi kwaze kwaphuma iy'dumbu bo. Hhayi, abuye nomfana-ke umbese bamsike-ke uMancwane, hhayi shuthi akashonanga ngoba nangu usakhwehlela. Shuthi akashonanga, asho futhi nokuthi hhayi bo, nangu futhi enye inkinga lapha ekhishini. UHlengizwe uyaqhwisha laphaya, bagijime futhi manje sebeyo-check-a khona ekhishini ukuthi hhayi bo ngabe sekwenzakalani-ke manje. Nabo-ke uma bemfica uHlengizwe hhayi shuthi akashonile ngoba usanokunyakaza, bamqukuleke shuthi mhlambe sebemphuthumisa esibhedlela or something. Ewe mfethu sengaze kuphume iy'dumbu ey'ngaka ngenxa yokuthi nje labo baba laba bafosa isithembu, yini ndaba bona bengay'thatheli.